Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Nazi ibalo ezimbalwa esizozenza nje ayizonke sokhetha nje ukuthi senza ziphi. Sisebenza manje ngama-order of operations. Okusho ukuthi indlela noma ukubaluleka noma ukubaluleka kokuthi ukupho oqalayo uma senza ibalo njengokuthi kusebenza o-times o-divide ukuvula kwethu amakhwapha noma ukuthize iniqala uthi kubalela inzansi ukuthi mhlawumbe kwenza umqondo kunaloko engikushoyo. Uyabona la ibathi parenthesis ukuvula kwamakhwapha ikona okuhamba phambili kube khona ama-exponents wona hamba alandelayo silandele ngo-times no-divide omunye okulandelayo u-plus no-minus. Ngakho buwenza isibalo lana ukuhamba ngokuthi okubalekile kuphi kona okuhamba kuqala njengokuthi okuphezulu umongameli olandelayo osiza umongameli olandelayo abantu basendaweni yabo into enjalo hamba ngokukhulu kuye ngokuncane noma ngokubaleka kuqoshwela ngokubaleka. Kuhleka sike sibuke isibalo se-Joseph esengiqelele sona vele ukuthi sona ngena kanjani lesi sisikhethile sikhethisa ka-1b. Uzobe usuqhubeka kanye nami ke 2 plus 77 wethu lona minus 4 wethu 77 no 2 sibaba sipho 79 bawususu 4 kusala bani u75. Kalula ke isibalo sethu kuqala lesi senzile 1b 75. Asibheke esinye mhlawumbe singasingena nje ethi ngisethele 1d ungathi no over naso ke ezansi u4 minus khwapheni phakathi kona u6 plus 2 eceleni kuno minus 5 siyavala. Asibona ukuthi singaphumelela senze kanjani. Khumbula ukuthi la okubalekile naki ibhalelele phezulu ukuhamba kuqala shuthi usebenza ngaloko okuphakathi kuqala ngoba ikona ukusebenza phambili naloko okusebenza kuqala salelo minus 2 la ngaphakathi lana kwenzakalani 6 no 8 u6 no 2 la ngikuphi impendulo u8. Kuhleko yabona lokuthi besino kubhangqwa okubili kuvulweni okubili ngakho sinoba manje no 4 ngoba 3 plus 1 usipha u4 over minus 4 ngoba ni u4 wethu minus 8 usipha bani u minus 4 sibe no minus 2 u8 wethu siyayiqhuba minus 2 no plus 1 singasusa lesibalo sethu sidlulele kwezinye ibalo sifuna isikhala phela. Uyabona ukuthi zilula kanjani lezi ibalo buwazi ukuthi kupho ukusetshenzwa ngako kuqala kudlulelo kiwe kuphi. Asibheke ukuthi singasenza esinye isibalo sethu asethu 2b u2b kuthiwani konje ke kuona kwe kubuke kahle kuncane la 12 no 2y squared uma ux wethu u1 ongeke kubaleke kulesibalo sethu ngoba sinawo x y ungu5 asenze ukubalekile. Bakuthanda phela ungabhala ngokuthi lesibalo sime kanje siu2 times 5 squared. Yabona ukuthi ngusongile u5 wami nguvalelile la ngoba into ethi le ekuthiwa ni order of operations kusho ukuthi kuqala wona amakhwapha kusebenza wona kuqala. Yabona la ingako ngugoqile kuqala u5 uy wethu lo omele u5. Asibone ke manje ukuthi umeleni u5 squared lo wethu wa 25 2 times 25 usipha ba u50. Kamnandi walithola imark lakho kwakuhle.
Isiphi esinye singasenza-ke manje? U2D. Utheni u2D? Kuvuliwe kwafakwa u-y squared minus x squared phezulu. Uma u-x ungu-2, u-y ungu-1. Kathi mnandi impela isibalo sethu. Kuthiwe u-y wethu 1, ingakho sifaka u-y squared lapha. Sathi minus 2. Ngoba u-x wethu kuthiwe ubani? Ungu-2. Siyavala nawo squared wethu. 1 squared wethu 1. Shuthi kuzoba phakathi kuzoba u1 o minus 2 squared. Impendulo yethu u1 ozimele kahle ngoba ukwenza kube squared kuyamsusa minus. Wamuhla umphumela wethu walula kanjalo. Asibheke esinye isibalo senze u3b. U3b bathini kona? Angithembi ukuthi mhlawumbe wena uyayibona lento engifunda la, kodwa khululeka ngizokubhalela lokho engikuthola lana. Ncese. Sengikopesha okungakona. Yabona kubhalwe kancane la, angikholwa ukuthi wena uyabona kodwa ngibonile ngenza iphutha nami. Angibhale manje kahle. Yabona ukuthi kubalula kanjani ngoba uphiwe ukuthi u-y u-x nawo futhi umele ini. Ingakho kuthanda ukubalula ukuthi isibalo sakho usenze ngokusheshsha. Kahle nje. Ubani ungena lapha ngenhla kwa3 uminus wethu ufika no48. Sesinoba manje minus 16 plus 1/3 othipha minus 48/3. Siuletha ngapha 1/3 ozosipha bani over 3. 48 plus 1 siba nxa kube no minus ngalapha siba no 47 minus over minus. Asibheke esinye isibalo singasizama. Sino x squared minus x squared ezansi sibe no x2 minus 2x wavalelwa x nxa uz no minus x. Kwalula kamnandi kanjalo. Sihle senzathi nangu x wethu siyazi ukuthi minus 1 sifaka minus 1 ngaphakathi. Siyazi uz ukuthi 3. Siyazi ukuthi x wethu minus 1. Minus 1. Siyaqhubeka ke. Minus 1 squared uzosiphana beno minus 3 squared. Basiphe iqonde ngqo ngobani ngoba ukuthi squared kwethu kuyamsusa negative. Sine negative 8 ezansi minus 3
minus 5 ezansi sibhala impendulo yethu minus 8 over 5. Kuphi singakwenza futhi manje? Hayi, kuzomela sisuse konke lokhu sibheke ukuthi esiphi esinye isibalo mhlambe singazama ukusenza noma singazama ukusixazulula. Isiphi singasenza? Ziningi ibalo, ungaqala futhi uphinde ubuyele emuva uzenze zonke uma uthanda noma uphinde wenze lezi besisenzile ubone ukuthi uyafinyelela nangempela na kuloku engifinyelele kona. U4b wethu sithini? Okay. Naku ngikwenzelile ngezansi. Uma usisibuka ke isibalo sakhe sikanjena ukhumbula ukuthi ithini ini i-order of operations yethu ngaphambi kokuba usenze isibalo sethu. I-order bengikubhalelile lapha indlela ekuqoqeke ngayo noma indlela yokuhleleka kokubaleka ukuthi uqala ngaziphi ibalo. Siyazi ukuthi ke parenthesis abekho ke ngakho sizoqala ngo divide beno times. U12 divided by 4 ingakho sino 3, u3 times 3 singakho sino 9. Kuhleke. Sesale lo plus baka 10 no 7. Ngama ukuvalela lokho. Minus 9. Sipha ba 13 minus 9. Usipha 4 plus 7 usipha bani? Ndaku ngangempela siphunyelwa ubani u11. Lapho meqiniso lethu. Yabona ukuthi zibulula kanjani lezi zibalo? Azithathi nesikhathi eside bakusuke bekuphila ukuthi uma ukuthi mhlawumbe kuno x noma o y noma o z ukuthi babe bameli inamba ethini. Ukukhumbula wena ukuthi iphi indlela kumele wenze ngayo kupho okubalekile eqala njengokwazi ukuthi u-minus awuthathi isikhundla sokuqala singakathathwa u-times. Minus 12 minus 8 wethu siqale ngo-times lapha bonile ngobona obalekile iqala khona u-minus no-times kuphela la ngakho saqala ngo-times ngoba u-times ubalekile kuno-minus. Impendulo yethu ngathi izosisheshela sino 12 minus asivulela isikhala sikabani lapha sa 8 minus 4 simvulela u5 okuzosiphana u4 minus 8 sebenza ngakoqala ngoba okuphakathi ezandleni lokhu kuvuleliwe kona okubalekile eqala. Singakuvulela nangapha. Singadidizeli asibuyele sibone ukuthi senze njani. Sale lo 4 times 5. 12 minus 4 usipha ba? Kodwa singaqala sisekele lokhu ngoba kuyafana no times u4 times 5 u20. 4 times u5 u20. Sino 12 minus 20 minus 8 impendulo yethu.